Okay, ngakwazi ukukhanyisa. Ngiyonje umsebenzi wesikole. Sodlala manje. Asambeni. Good morning, class. Yes, sir. Githe. Namhlanje sizobhala ama-test. Ningizwile? Wonke umuntu ufundile. Aye. Sizobhala izwana? Yes, sir. Siyembhale simbona. Abantu abenza nje. Nanga amaphepha enu. Cela shayele umuntu owenze kahle. Owenze kahle ophuma number 1 uSam. Ake sewuzingo tho. Uthando. Aye. Ayithola weqanda. Alex. Hayi uthola hayi uthola yena u1. Hey, lo thisha lo. Sathi izandla uthisha bakithi. 1 Corinthians 15-33. Do not be misled. Bad company corrupts good character. I know who I am. I know who I I know who I am.
ngezandla baze bahlale phansi. Siyabonga. Sitholile ilesson namhlanje. Imaphi ama-lessons esiwafundile namhlanje kwi-play? Sifunda ukuthini? Phakamisani izandla ingane. Yini esifunde namhlanje kule play kade beyenza? Yes. Oseduze lapho. Ukuthi ukuzazi. Ukuzazi kwakho. Yes, mthwele izandla. Yini esifundile? Asishayele izandla. Izandla nayithimina. Yebo, yini esifundile? Yes, ayofunda ayobhala. Akekho omunye onento ayixoshile efundile. Yebo, butana. Fundiswa. Simshayele izandla. Sifika vele lesefundile. Yena ubesazi. Yebo. Ukuyithanda, uyithande wena ngithi. Yes, kodwa. Omunye? Ngokulandelana kwenu, wena noba u-3. Kodwa aqale lo. Funda before uyodlala. Yes, funda before uyodlala. Sishayele izandla. Ekhoneni. Fanele ufunde futhi unothe. Unothe. Lishaya igama. Sishayele izandla. Yini ukunotha? Ukuba rich. Yebo. Okay. Yes, imisele ngomsebenzi wethu. Khona le esho ivesi egcineni ukuthi uyiphathe ukuhamba nababi. Kona uyiphathe okuhle. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuyiphatha kahle, kufanele uyiphathe kahle. Bakhetha abangani. Lesikhathi uThando ehamba noSam bebezokwenzani? Bebezoyofunda. Mase kufika uAlex uThando akasaye kofundise yaphi? Uyodlala. Angithi ukuthi khona abangani aba-right. Mase kuba khona abangani abanjani? Kufanele ukuthi wena ukhethe ungaveli uzwane nanoma ubani. Ukhethe abantu aba-right, abakhuluma izinto ezi-right. Abantu abathi asihambeni sobhema, siyabani nomngani wabo. Umuntu othi asihambeni sontshontsha, siyahamba nabo. Umuntu ofuna ukuthi sophuza utshwala, siyahamba naye. Umuntu othi asihambeni sofunda, siyahamba naye. Umuntu othi asiqaleni ngemisebenzi yethu asendlini mase siyodlala, siyahamba naye. Angifuni ukudlala mina. Andali. Phela ungaqala ngomsebenzi wakho wesikole, ungaqala ngokuthi ngomsebenzi wakho wasendlini, mase uyahamba uyodlala. Ithi angithi sezwana. Yes. Yes, so phakathi kwabangani kunabangani abarongi, mase kuba khona abangani aba-right. Ngicela ningilalelisise sesiyaqeda. Khona nakubantu abadala, abangekho right, nabantu abadala aba-right. Abantu abadala abangekho right bayayilimaza ingane, sezwana. Siyezwa njalo? Yes. Abantu abadala abangekho right bayayilimaza ingane. Abanye basemajele sebeboshelwe izinto abazenza ey'nganeni. Abasakhethi-ke manje. Noma ngabe uyingane yomfana noma ngabe uyingane yentombazane. Bayazilimaza iy'ngane, bayayidlwengula iy'ngane. Siyezwana? Ingakho kubalulekile ukuthi uma ngabe uyodlala uqale usho kubani? Ukuze umzali akwazi ukuthi ukephi. Ungavele nje usuke endlini uhambe. Ngoba uzothi uyahamba mase uhlangana nomuntu omdala orongi, mhlawumbe akuthathe ahamba ayokudlwengula. Umzali uselokhu ekufuna engakutholi. Ngoba wena awushongo ukuthi uyaphi. Ngithi sezwana? Yes. Futhi uma ngabe uyodlala awubuyi ebusuku. Ubuye ekhaya kusakhanya, ngithi sezwana? Ungazi uhlangane nabantu abadala abacathamela iy'ngane. Abacathamela iy'ngane ebusuku bantshontsha iy'ngane. Umuntu athathe ingane ahamba ayoyilimaza mase eyayisabisa athi ngizokubulala. Uma-ke watshela umuntu ngizokubulala.
yonke leyo nto ngeke yenzeke uma uhleli kini wenza umsebenzi wakho wesikole udlale kini. Siyezwana? Asikho isidingo sokuthi uhambe uyodlala kude, dlala ekhaya. Kakhulukazi uma ngabe uyintombazane, unezitsha, uma ubhorekile, ukhona umshanelo uma ubhorekile. Amen. Ikhona iwashingi, akekho umuntu omncane kakhulu la ongekakwazi ukwenza iwashingi. Ikhona iwashingi uma ubhorekile, kanti nabafana bayayiwasha izitsha. Yes, abafana bayayiwasha izitsha, abafana bayayiwasha iy'ngubo zabo. Uzowashela uba mase userest, mase usevasile. Wonke umuntu unezandla. Uma usubona ukuthi nje umsebenzi wakho wesikole usiyakubhora, bheka ukuthi ayikho into ongayenza endlini, thatha umfanele ushanele, washe izitsha, kube clean endlini ohlala kuyona. Ingane yaSunday school ayihlala endaweni engcolile. So ungeke ngize ngisho ubhorekile so wena uhambile wayodlala ngenxa yokuthi ubhorekile. Imisebenzi eminingi kangaka. Uzoze uhlangane nabantu abadala abangekho right. Sihambe emini futhi uma ngabe uyodlala uqala ucele. Mama ngicela ukuyodlala asibanibani. Ungasuki lapho kasibanibani uhambe uye endaweni ongashongo umzali ukuthi uya kuyona. Siyezwana? Yes. Okwesithathu noma okugcina, umuntu noma yimuphi umuntu ngibukena ngithi ngibuka khona iy'ndawo ongathinta kuzona. Ngithi umzimba wakho lo ithempeli laNkulunkulu. Khona iy'ndawo ongathinta kuzona ekuthiwa ama-private parts. Umuntu uma ngabe ethinta kuleyo ndawo uyamtshela ukuthi angithintwa lapho. Noma ngabe uyingane noma ngabe umuntu omdala, awuthintwa kuma-private parts akho. Niyangibuka njalo? Awuthintwa la. Nangu awuthintwa la, awuthintwa la, futhi awuthintwa la ngemuva. Sezwana? Ngoba umuntu osuke ekuthinta lapho usuke ekuthinta indawo eyi-private part. Umuntu engakuthinta esandleni, futhi nawe awubathinta abantu kulezo ndawo. Sezwana? Umuntu uma ethinta ngenkani uyamtshela umzali, uyamceba lowo muntu. Meyingane uyamceba nje lokho kusho kuthiwa ingane uyamceba, noma emdala uyamceba lowo muntu. Ngoba umzimba wakho lo ithempeli likabani? LaNkulunkulu. Yes. Uzokulimaza umuntu emva kwalokho uma usulimele la abantu banezifo, kakhulukazi abantu abadala abanezifo. Usuthola izifo, muyingane mhlawumbe uthola ukuthi usuyakhulelwa ngoba iy'ngane seziyashesha ukukhulelwa manje. Seziyashesha ukukhulelwa manje. So anithintwa kuma-private parts. Muyingane yaSunday school kuney'ndawo ongabathinta abantu kuzona, nawe awuthintwa kulezo ndawo. Siyezwana? Methi umuntu uzokubulala, nathi sinezandla. Mangathiwa nje umuntu othi akuthinte endaweni ongathintwa kuyona, masethi watshela umuntu ngizokubulala, kanti thina asinazo izandla zokumbulala. Sinazo ngithi nje siyabazali benu nathi sinezandla. Kodwa ke simbulali ngoba lesi Bhayibheli singabulali. Sizomceba emaphoyiseni, amthatha amaphoyisa ayomvalela lede, angaphinde ayiphinde leyo nto leyo, ahamba ayovalelwa ejele. Makuwukuthi umuntu obonayo ukuthi uyasaba ukuya emaphoyiseni, esikoleni kunothisha. Uma ngabe ufika esikoleni ubone ukuthi khona uthisha onganqeni ukumtshela, hambe umhlebela ukuthi mina ekhaya memu ngithintwa kuma-private parts. Uyisho indaba injengoba injalo, uzokusiza uthisha ukuthi lowo muntu athathe ayovalelwa ukuze ungaphinde uhlukumezeke. Sezwana? Ningasabi, nibe nesibindi, nibe neqiniso, nibe strong. Right? So ngizosho lezo zinto eziwu-3. Uma ngithi I am, ngizothi I am honest. Mina ngizothi honest. Uma ngiphinde ngithi I am, nithi brave. Uma ngiphinde ngisho omunye I am, nithi strong. Yebo nibancane, kodwa fanele nibe neqiniso, fanele nibe nesibindi, fanele nibe strong. Umuntu angayitsheli ukuthi uzokwenza noma yini emzimbeni wakho. Siyezwana? I am honest. I am brave. I am strong. Asishona kokugcina. I am honest. I am brave. I am strong. Asishayile mzandla. Sesiqedile-ke okosuku lanamhlanje.
sizothandaza. Socela umamfundisi asivalele ngomthandazo. Mase sithola u-ice cream. Sidle u-ice cream. Mase siyagoduka-ke semakhaya. Bengiphindela iplay okokugcina aza ngiyithathanga. No, iplay kuphela. Ephatha idlala. So 2 minutes. Uyahamba ke mfundisi. Yeah, iplay kuze kuyithathe. Okay, so mase sidle u-ice cream laba abe-play bazogcina umamfundisi. Yeah, isikhashana sincane iplay. Socela umamfundisi asivalele. Ukuze ngiyithathe ngifuna ukuyigcina ku-YouTube. Siyabonga baba, siyabonga, siyabonga baba, siyabonga, siyabonga baba, siyabonga, siyabonga baba, siyabonga, siyabonga baba, Siyacula sonke. siyabonga, siyabonga baba, siyabonga, siyabonga baba, siyabonga, siyabonga baba, siyabonga. Siyabonga Mama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ngenkonzo yonke abawuthina amandla. Siyabonga abantwana uNkulunkulu ethona amandla ubalethile kule ndawo abawuthanele. Sikhulekele i-wisdom ne-strength uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu enamandla sibafundise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ngakho konke okwenzekile namhlanje. Sibonga uNkulunkulu ongcwele ngokuyinikela abawuthina amandla kwabantwana bakho egameni